Sanibonani, manginibingelele nonke ngamakhaya. Ngiyathemba ukuba-ke niyaphila nonke lapho emakhaya. Igama lami-ke mina ngingumthuli wakwaButhelezi. Ake sibone isethulo sethu namhlanje, lokho esizokhulumela phezu kwakho. Lapha kulesi sethulo sobona isibonelo sohlelo olungasetshenziselwa kwisizindalwazi. Khumbula ukuthi-ke kulolu hlelo esikhathini esedlule besikhuluma ngezinhlelo ezisetshenziselwa kwiziqoqela lwazi. Kepha-ke manje sobona isibonelo esinqala sokuba singasakha kanjani izinhlelo ezingasetshenziselwa kwisizindalwazi. Ake sibone. Uma-ke kwakhiwa izinhlelo zesizindalwazi, kungasetshenziswa izinsizanhlelo eziningi ezahlukahlukene. Izinsizanhlelo ezisetshenziselwa kwisizindalwazi zithi zihluke kunalezo ezisetshenziselwa ukwakha izinhlelo zeziqoqela lwazi. Uma kwakhiwa uhlelo olusetshenziselwa kwisiqoqela lwazi, kungasetshenziswa uhlelo olufana nePython ukwakha uhlelo olusetshenziselwa kwiziqoqela lwazi. Kepha-ke uma sifuna ukwakha izinhlelo ezisetshenziselwa kwisizindalwazi, kumele ukuthi sengeze ngezinye izinsizanhlelo, sengeze ngamanye amathuluzi ukwakha izinhlelo ezingasetshenziselwa kwisizindalwazi. Insizanhlelo ebalulekileyo uma kwakhiwa uhlelo lwesizindalwazi, insizanhlelo le esibonayo la, insizanhlelo uFlask, ibaluleke kakhulu ekwakhiweni uhlelo olusetshenziselwa kwisizindalwazi. Enye insizanhlelo ebalulekile kakhulu uma kwakhiwa uhlelo olungasetshenziselwa kwisizindalwazi, insizanhlelo u-HTML. Awuveli-ke la kulesi sibonelo samathumbu ohlelo. Kepha-ke insizanhlelo HTML ubaluleke kakhulu ngoba ngaphandle kwaleyo insizanhlelo uhlelo lwesizindalwazi angeke likwazi ukuthi lisebenze kwisizindalwazi ngaphandle kwaleyo insizanhlelo leyo u-HTML. Nasi-ke isibonelo sethu esilula lapha esisibonayo. Lawa-ke isibonelo samathumbu ohlelo olusetshenziselwa kwisizindalwazi. Khumbula ukuthi lolu hlelo olwakhiwa la uhlelo lwesiZulu la kwisizindalwazi. Nakhu-ke lawa-ke amagama azovela ekhasini lalolu hlelo kwisizindalwazi. Lawa nje amagama uhlelo nje lolu. Ngakho-ke konke nje lolu hlelo olukwenzayo ukuthi luveze lamagama lawa ekhasini lesizindalwazi. Ake sibone lolu hlelo lolu, silibone ukuthi livela kanjani kwisizindalwazi. Sibone nekhasi kwisizindalwazi, ikhasi lalolu hlelo lolu. Kwisizindalwazi lolu hlelo-ke luvela kanje. Nakhu-ke leli ikhasi, njengoba sibona nje akukho okuningi okwenzakalayo kuleli khasi leli. Konke nje okwenzakalayo lapha ukuthi sibona la magama lawa kuphela. Lapha-ke le imininingwane yesixhumanisi yaleli khasi leli esilibona lapha. Lapha-ke uhlelo lolu lwenziwe ukuba libe lukhulu kunalokhu oluyikona. Kube khona izinto eziningi ezivelayo lapha ekhasini. Lesi-ke nje bekuyisibonelo sokuqala boza kwethu. Isibonelo nje esilula ukuthi-ke uma sakhe iy'nhlelo zesiZulu zesizindalwazi singazakha kanjani. Sibone futhi nesibonelo ukuthi uhlelo lwesiZulu lungabukeka kanjani kwisizindalwazi. Ngokuzayo-ke boza kwethu kuzoba khona ezinye izibonelo zezinhlelo esihlabahlosile kunalokhu esikubona lapha njengamanje.
Lesi nje bekusayisibonelo sokuqala, kepha-ke zikhona ezinye izinhlelo engisazoziloba zesiZulu ezisetshenziselwa kwisizindalwazi. Asibonge, siyabonga kakhulu.